Big Zulu, Jaffa, nahlangana nabazinkabi zezwe, Nkabi Record, well done. Niwina ama-award noma benominathiwe kwamanye niwadeserva, kodwa aniwatholanga, kodwa you will remain the best. You are on top of the map. Inkabi Record is on top of the map in South Africa right now. No one can prohibit that. Yes, cash, yebo. Big Zulu, job well done, absolutely, 100%, undoubtful. Sjava mfowethu, wahlula izitha zikakini, wahlula izitha ithenga abafazi, wahlula izitha zithenga ekizitha owawuthandana nazo, eke uthi omathandana bakho kanti izitha zajika lapho zakulokhunja. Kwathi makumemezelwa ngo-2020 kuthiwa awuzukuba yona ingxenye ye-Cape Town Jazz Festival, umoya wami waphatheka kabi ngoba ngifisela ukuhle iqhawe lakithi Mphungane le ndlela makhulukhulu ndlovu zameka labo bazamile emthondweni eke makhulukhulu. Ngikhumbula ma you understand. You are so humble. There's no one can prohibit your talent, and you are so humble in such a way that ukhulise ngisho abantu abafana bakamaskandi, osicebi, omzukulu, wakwazi ukuba marinate, ukubafundisa ngisho ukucula live. Wabafundiswe wena Sjava. You have contributed in our industry. You are so brilliant. Sjava, you are on top of the map. Nowahlangana nomfowenu uBig Zulu lona yini lengakanye ezinde eziyaqaqeka uyizilukiwe kwenye indawo, yonke lento le ihlangane ndawonye, kodwa abafowethu nakini mama. That is a job well done. I admire you and ngiyaqinisekisa ukuthi ngane zakwethu you are so brilliant, and congratulations for your album that you have just released today. It's a job well done. Yes, good, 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 good. Ingoma ngisayizwile nje, brilliant. Encane usebenzile, usebenze muhle, usebenze muhle. Akumathanda la kwenzani wona? Akumathanda la kwenzani wona? Ngizongena ke lapho. Well done. Kodwa ke izathu sokuthi ngibe la ngizokhuluma sinye nje. Wozani ke manje ke bantu bakithi. Ngizokhuluma ngodaba olubalulekile.